Salibonani guys, and welcome back to my YouTube channel. It's okay Lulungi aka Luzipo, and I'm back with another video on my YouTube channel. Go subscribe, like, share, click the notification bell so that you will get notifications whenever I post a new story. Without wasting your time, another day, another story. I'm playing simple guys. Yo saze sabhlungu okay uyangibhalela uthwelungi yazi endawo le angikaze ngize ngixoxele umuntu ngiyaqala namhlanje ukuxoxela umuntu and angazi ngempela ukuthi ngenze njani ngithi mina ayibo kwenze njani uthi okay ngikhula mina ekhaya besingekho right financially ubaba khona la wangasebenza khona and then uma wayidayisa emholweni ukuze kwazi ukuthi asisupport. So kwafika kwi point la kuba nzima ngempela ukuthi ngangiseyingane I think ngangiyofunda grade 1 and then uma wangithatha wayongihlalisa kagogo wami ozala uma wami uthi hayi ngangihlala khona uthi yo ngiphila kanzima uthi kunoma umamncane wami yena wayesupport ugogo uthi uhlala nezingane zakhe la ekhaya and ekhayeni kwakhe nezingane zakhe nawe esebenza emajaldini ubuya mhlawumbe njalo ngama weekend uthi mebuyile ugogo wayengena umuntu othanda ukushayana uthi mebuyile kodwa ugogo wayefika emtshele zonke izinto engizenzile ngiyoshawa uthothi ngishawela into engiyenze last week mhlawumbe Sunday sehambile ngiyoshawa ngibhaxabule uthi ngangiphila nje ngenduku to a point ukuthi ngagcina induku ngingasayisabi uthi I was a very smart kid yabo uthi umanga ngimbona mhlawumbe nganye makunomholo ngasekhaya efike kuyabo ngiphathela izinto ngifike nginikeze uthi la ekhaya mina ngidla ngokuthanda kamamncane methe nje ngingaphakelwa ngemphakelwe umamncane mehambe ejaldini uzoshiya ama duties azokwenziwa yimina kumele ngiwenze wonke njengokusho kwakhe uma ngingawenza ngogogo uzofika esho umamncane efika ngikhwele ngenduku yo uthi nje kuyimpilo yami kubuhlungu ngalendlela le uthi kukhona umalume wami khona naye wayefika nje uthi mefikile umalume ngimtshele uthi mangimtshele phela umalume uzobabuza yabo mebabuzile enede hambe nje umalume isho leyo mpahla uthi ngiyoshawa uthi ngishawe uthi ngangingenadaba lapho nje uthi umama efikile ngibizile esemholweni naye ngamtshela kanye nganede ngamtshela naye uma efike mase ngibuya ngifike ngishawe kuthiwa ngingane yonakele uthi uma ngixakeke ukuthi wayefike uthi uma wayengakholelwa nje ukuthi into engisho yiqiniso wayehleze etshela ukuthi nje nginamanga ukuthi umamncane uyangihlukumeza nani uthi nje ayibo kube nzima impilo ibe nzima impilo yabo ngiphila nje ngokuthi umamncane mekumele ngidle ngiyadla mangamele ngidla ngidli mephethe izinto uphingane zakhe yedwa mina ngingaphiwa kodwa mina wangibuya nezinto lezi enginike uma emholweni ngiyashare nakhona lezo impahla engisuke nginike uma ngabe ukuthi ingane yakhe ifike yayiqoka kuqala leyo mpahla sekuyayo ngayiqoka mina sengigqose kuzothiwa sengigqoka impahla yengane yakhe uthi nje ngiphila kabuhlungu yabo to a point ukuthi sengiqala ukuhlakanipha nami ngaze ngalentuza ngaze ngadecide ukuthi ngcono ukuthi izinto ngiyifihle nami nginike uma yabo khona nami bengebeze beyinuke sebezo mhlawumbe ngiphubhanana nje ngiyazi ukuthi ngizophatha esikoleni ngoba lasesikoleni angiphathi lutho ingane zakhe zona ziyagibela manje esikoleni mina ngiyawalk distance ende ekuwokheni kwami angiphethe kudla ngiphethe uthi nje ngusizo lwengane angisizo ukuthi nje ngangane yayi active othisha babengithanda bengiphe kuyazokudala othisha mabekuthanda babekupha ngisho ukudla nani uthi hayi okay fine cool uthi hayi kamakhela kusho-ke kuhambe ke ngikhulu impela nje yabo ngithi ukukhula uthi ngihlapha sengiko 11 years hayi kufike ulentuzane ke omunye umalume nje wayezohlala oyihlobo kodwa uhlala umakhelwane yabo uthi mefika lo malume lona ayinaye yabo alibone nje kwakwaziwa nje ukuthi ngiphila usizi ngisho makhelwane bemxoxela umalume uthile ingane yahlupheka yabo were uthi nje ngiphila usizi lo malume kube ngathi uyena umuntu okind yabo obona isituation yami hayi uthi ke hayi yabo nje ngisho behambile usikokunye behambi weekend yonke kungabikho umuntu lapha ekhaya yabo mhlawumbe beyikhiphe usingisale mina ebakhiphile umamncane usingisale ngedwa kwakuyimpilo yami nje ngangisebenzisa khona ishingane zakhona iwashelwa mina ama uniform uthi ngihlukumezeka and uma ngangimtshela but uma wayengakholelwa wayitshethi nje ngingane yonakele uthi hayi uthi ngelinye ilanga ugcine sekufika lo malume uthi nje lo malume ihlobo sala ekhaya yabo hayi uthi hayi yonke into right yabo ku right malume uyangidabukela naye ngimqoqela izinsizi zami kodwa engababuzi uthi yena kwayengababuzi uthi hayi kushaya isikhathi ke yabo ngalendlela ukuthi mangingekho umuntu mhlawumbe mabehambile besho ukuthi yini malume kumele efike ezongigada ke or mina ngiyolala kamalume uthi yo umalume eqale ngithinte ngendlela engayiqondi yabo uthi ingithuse lento because ngangiseyingane
uthi ngino-11 years lapho uthi hayi kuthi kusuka ngelanga umalume Vedane ngirape nje isiZulu uthi nje njalo mabengekho ngangazi ukuthi ngizoresha umalume ngizolala nomalume uthi nje ngaze ngacela sengijwayele nje ukulala nomuntu wesilisa at the age of 11 guys. Uthi hayi okay kuhamba isikhathi ngikhuleke yabo uthi mengikhula ngize ngifike lontuzaneni high school uthi lo malume akasafiki lo engibengijwayele ukuthi ngisho kuyena izinto lo wayizwelana nami. Uthi hayi ngikhuleke ngize ngifike high school sengiqala ukufunda grade masefunda hayi high school masuse higher primary uthi sifunda ngo-LO lapho ngiyezwa ukuthi hayibo phela i-LO ithi umuntu mekwenza kanje usuka igrape hayibo. Uthi hayi ke kuthiwa ukuthoba okhuluma mawukuthi yabo utshele uthi ke ngitshela uthisha wami ke because yabo uthisha umuntu kuyena ngangibona ngathi ngiyamthemba nawe uyangithemba ngaleso sikhathi. Uthi hayi mangimtshela uMissy ke ayunise organize meeting ukuthi uzohambe uyokhuluma nabo ke laba engihlala nabo. Uthi hayi ngempela mefika uMissy ke khulumeke ukuthi ngakhishwa phandle because ngangingane ngazi kwaxoxana khulunywe kuthiwa nje wathi ephuma uMissy sashis Van Rom uthi ngashawa ngisho ugogo ngalelo langa sashis Van Rom kwathiwa ngingane yonakele ngithatha abantu uthi nami ngize ngibone ngathi ngirong kushuthi bengamele ngisho mhlawumbe i-right kushuthi lento ayenzayo lo baba kimi kodwa manje esikoleni bathi wrong yabo. Uthi sashis mbamba bangashawa kwathiwa ngihambe ngiyotshela uMissy ukuthi lento ebengisho amanga ayikho. Uthi ugeli lapho ngiyayazi ukuthi iyenzeka and iyaqhubeka iyenzeka ayipheli. Uthi ngahamba ngayosho kuMissy ukuthi hene uthi ngangaya kosho ukuthi uMissy wangibuza nje ngelanga ngathi hayi akusenzeki because phela ngiyazi ukuthi mangithi kuyenzeka uzophinde ebuyele uMissy ngiyoshawa. Uthi kodwa uma ngaze ngimtshele because ngase ngazi ukuthi umama ngitshela into vele futhi la ekhaya ngiyashawa mangikhuluma uma vele uzobatshena ngishawe kuthiwe ngisonakala. Uthi ngithule uthi uma akayazi leyo nto uzokube namhlanje akayazi. Uthi hayi okay kuhamba isikhathi hayibo iqhubekele nami sengiyaqala phela ukukhula ngiyabona ukuthi ayilento lento ayikhona lento yenziwa lo malume yabo. Uthi ngelila ngivele ngiyeqe ngibaleke. Uthi bangeqa ngibaleka ngivedane ngithola amaphoyisa ngoba ngangiseyingane engibuze ngifunani la angithatha ayongilalisa epolice station mase amaphoyisa afonele kulo muze ngithi ngeqa kona afike mefika khona ke angibuyisele khona. Uthi ngishawe futhi ngishawe kuthiwe nje ngisonakalise engane wena. Uthi nje mina ngikudla kwendukushi. Uthi hayi ngishaya amaholide uthi makwa amaholide ngangiye ekhaya. Uthi kushaya amaholide ngiye ekhaya uthi mangiye ekhaya ngalelo langa mase kumele ngihambe sekuthiwa uthi ngisho mina ukuthi ngiyahlukumezeka but ngachaza ukuthi ngadlwengula ngisho lokho okuhlukumezeka kokushawa. Uthi ayathi ubaba ngeke ingane yami nje ayisaphindeli kwalapho uthi athi ayaphindele iqedele yabo ngoba vele sisiqalile isikole then ngoDisemba ngeke sizobuya nomphela uthi ayibuyela amaholide aJune. Uthi ngubone kwaloko Disemba ukude ngivume uthi kodwa nje ngangikhala ngaze ngabuya ngikhala. Uthi hayi okay ayiqhubeke nje yabo umalume uyaqhubeka nalento yakhe uthi awushaya isikhathi sokuthi ngibuyele ekhaya. Uthi nje kwangezwa ukuthi uthi ngaphumula indaba yokureshwa ngaphumula indaba yokushawa ngaphumula indaba yokuba umuntu ohlukunyezayo. Uthi hayi ngaqedela ngasekhaya ukufunda ngaphasa ngaqeda ngahamba ke manje ngayofunda eVarsity. Uthi ngiyofunda eVarsity angikaze ngibe neboyfriend ethi mina umuntu nje sekayingalala naye lo baba naye akayona iboyfriend yami ifamily relative. Hayi uthi okay ngithanda nalo mfana uthi ayisithanda nomfana uright uphathana kahle uyaflashana ngezinto yabo nje iflash yonke into kubo ba right babantu abakulezinto zobomeli nani so nje umuntu oyi something abazali bakhe bayi something emphakathini yabo bayasatsha bayahlonishwa nana. Uthi yeye umfana khamba isikhathi umfana possessive yabo lo mfana lo ongasafuni ukuthi wenzeni. Uthi hayibo meke wangibona nje ngihamba nomuntu usefuna ukungishaya lo wangibona ngikhuluma nomuntu lapho umuntu esifunda nayo usefuna ukungishaya. Uthi nje yabo engihlukumeza. Uthi hayi ngivedane ngikhulelwe mangikhulelwa ingane yalo mfana kanti angazi kuthiwa yini opthi bani lento yokuthi ehene kuphoqa ukuthi angazi ithumbu lalinankinga so la lingakhona ukubamba ingane so kwaphoqa ukuthi ingane ikhishwe. Uthi nalapho ngiyazama umfana wemfana ngimthola ufuna umtshela ngizohlinzwa manje kukhishwa ingane because angikho right ukuthi ngagcina le pregnancy. Uthi mfana emeseyibamba ifoni emfica esibhedlela ke uthi hayi ngimtshele ukuthi kwenzeka kanje. Uthi mfana nje bengathi uya understand uthi nginede nje ngiphume esibhedlela uthi wangishayela ukungibulala umfana. Uthi wangishayela ukungibulala
ngisatishiwe nginjalo uthi walala nami ngenkani wathi ufuna ngikhande lengane yakhe engiyibulele mina kahle kahle bengi-abort ingane. Uthi ngithi kanjani utshenwe onesi ukuthi ithumbu lami belinenkinga. So uthi lo mfana wayi-enjoya nje ukuthi engishaye meselala nami. Uthi njalo mina ngangireshwa lo mfana every day because ngangingathandi wayengifosa. But i-problem kuwukuthi ngizofike ngithi emaphoyiseni ngireshwe kanjani umuntu engithandana naye yabo. Uthi hayi ngithuleke useyimfana se-abusive usephila ngokungishaya engibeke o-blue eye enzeni nje. Uthi hayi kuze kufike kwipoint la engihamba khona ngiyovula icala ukuthi ngikhathele phela ukushawa. Uthi engimura uthi engishaye khona la esibelethweni la kade ngilimele khona. Uthi hayi nangempela ke ngilentuzeke hayi mfana ke ngimenzele protection order. Uthi ngize ngimbophise ngisho ngimbophise ngaboshwa umfana ngothi phela kubo by something. Uthi yongihlukumezeke ngalendlela ukuthi nje ngize ngibaleke ke manje kule province engangikuyo. Ngibaleke ngiye kwenye province ngoba ngiyabona ukuthi hayibo ngizobulawa umfana. Uthi hayi mangifika ke kule province ngitshela ngisafuneka engihlanganiswa umuntu wesilisa vele umuntu wesilisa sengiyamnyanya yabo. Uthi nje angimfuni kuze kube namhlanje umuntu wesilisa ngiyamnyanya empilweni yami. Uthi hayi okay fine lana ngijoli namuntu ngifocusele empilweni yami ngiyafunda ngithola umsebenzi ngibe right nje ngibe umuntu o right. Uthi hayi mase ngisebenza ke uthi kuthi nje ngelanga silana ngihlala nesihlobo sami sentombazana. Uthi ngithi kusenjalo shithi ngithi ngiyafika asikho angazi usisaba behlala nabo ngathi wayesiza la naye wayephumile nengane yalo sisi ngathi wayewuneni wengane yasiswakhe. Uthi hayi mase ke ngishuthi angikhona ngifuna ukucharge ngibatshene ukuthi sengibuyile angazi noma behambe nokhiye or into kanjani. Uthi hayi ngoba khona umfana abamjwayelwa la endaweni uthi ngihambe ngiye kuye manje ngifica uhleli na umngane wakhe phandle bayaphuza nabangani bakhe. Uthi ngithi ngicane ngichargise nje ngidinga nje u10 minutes mase ngiyakwazi ukuthi ngifone ngisho ukuthi ngibuyile abangilethela ukhiye. Uthi hayi umfana ke nangempela engibuza ukuthi angifuni noma ubhiya ababili ngabe ubhiya ngabe yini amasayida lawa babewaphuza. Uthi ngithi he uthi hayi engithengela umfana uthi ngiphuze. Uthi manje ngenxa ukuthi bahleli phandle ngihlala endlini ukuze phela ngalokhu yabo ngiphazamise privacy yabo. Ngilindele lo 10 minutes nje ukuze ngikwazi ukufona. Uthi hayi mfana ngithi ngiyabona usengena endlini usevala icaphu usefuna ukulala nami. Uthi silwe nomfana uthi ngivitane ngikwazi ukusend message esho ukuthi hayibonanga umfana efuna ukungibulala phuthumani enze voice note athi nanga umfana sengisendlini yamfana usibani ufuna ukungibulala phuthumani namaphoyisa usende yalo sisilwabe emlindile vele. Uthi hayi mfana ithatha ifone vele ithi phahla phansi kanti imessage isihambile. Uthi beyithi phahla phansi alwe uthi ngimemeze uthi mangithi yaqhaza abangani bakhe abasekho kusho ukuthi ubatshela hambani manje safuna ukuzosebenza la. Uthi la leyo ke lo wakaze zengidlwenguleki ngagcina ngiphunyukile hayi indaba yakhe naye nje amaphoyisa ingacaci ukuthi kwenzakala aboshwe kubo bemtreknishe besho ukuthi nje ungamkhiphi lo mfana uzoyibona ukuthi ufana nobani drop ama charges mosha ikusasa lo mfana wethu where. Uthi hayi kuthi kusenjalo ngibona mfana sephumile. Uthi nje ijustice yangifeyila shame. Uthi justice ayikho eSouth Africa. Uthi hayi ngilentuzeke uthi hayi ngihambe uthi mangabe ngihamba ngibona ukuthi angisaphephile umfana engifonele sengaphandle ethi ucathweni ngaqeda mina uba wena. Uthi ngibaleke futhi manje ngenza protection order ngibaleke sengiyohlala kwenye indawo ngoba ngiyabona ukuthi hayi ngeke akusalungi. Uthi ke iproblem esenginayo manje ukuthi I hate abantu besilisa. Uthi and angisayi ekhaya because njalo makunama uthi ugela inkinga yami umalume ngiyamzonda and uhleze khona kuma family gathering angisayi. Uthi I am so broken. Number 2 mama ngiyamzonda ngoba ngamtshela impilo engangiphila kodwa umama akakaze azazama ukuthi ubaba ngize ngimthethelele ngoba kwawukuthi ngize ngibuyele ekhaya yena owalwa ukuthi ngibuye. Number 3 askisi abafana ngiyabazonda because of ukuthi umalume lo wayengihlukumeza wayumfana ne-ex yami le yayingihlukumeza yayumfana leyaze yangenza kanje. Number 4 ngidinga ingane njengamanje angiyitholi ingane ngenxa yokuthi ngaba nale yankinga umfana waphinde wangirape ngilimele kade ngiyotishwa waphinde wangishaya ngilimele kade ngiyotishwa. Uthi futhi lo mfana wayenjoya uthi ngiyabonga inkathi igazi lami licontsa kuyi wayehlezi ejabula njalo umelala nami evelela le nami ngikathi engishayile mhlawumbe uthothi nginegazi liconsayo licontele kuyo umbone ukuthi uyakujabulela lokho. Uthi njengamanje
indlela engiphethe ngayo abantu abangaziyo bazi ukuthi nje ngiyisihedede sentobani ngoba ngilala nawe manje uphume lo ngene lo kuphume lo ngene lo uthi futhi makuwukuthi kanjani uyakhuluma lokho ngikhulumisele nginika imali ngithi hamba kube ngathi bengikuthenga uthi angibashintsha hayi ngoba ngibathanda but nje ngiyabazonda kodwa futhi ngiyalala nabo uthi angikwazi ukuyichaza uthi ngithi ngilala navo ngifusekise ngithi hamba uthi anginayo leya nto yothando for abantu besilisa so uthi angazi ukuthi ngingenze njani if mhlawumbe khona umuntu ongangicebisa uthi nginenzondo eningi uthi uma ngiyamnyanya uthi yabo ngale ndlela usengiphila ngotshwala ngaso sonke isikhathi mangidakiwe ngiyamfonela uma ngimgive uthi ngimgive uthi mina ngiphila ngotshwala every day uthi alukho usuku ubuthongo ubufika mangaphuzanga utshwala uthi nje into esingiphilisa sekutshwala and angikuthandi lokho so ngiyafisa ukwazi ukuthi uma kukhona umuntu akwaba